sami ungakhala ngangatshela usizi lami ungakhathazeki Thule ngiyabona sebaningi abafisa ukufana nami kodwa mangahlehla ngempilo akekho wayengathanda mina ngithule ngiyabuka sebebaningi ababukela kimi kodwa mangahlehla ngempilo akekho wayengathanda mina ngithule nzima wemntomnyama yazi ngithule nzima wemntomnyama ngikhulisa ugogo ngemali yasenkomodo mina ngikhule nzima wemntomnyama yazi ngikhule nzima wemntomnyama ngikhulisa ugogo ngemali yakwambelesi yazi ngikhule Sanibonani, ngiyanibingelela nonke endlini ngasezansi. Ngibingelela uMaqatha umfaka lithuli phansi kwaZulu Show. Ngiyanxusa nonke sizwe sikaMthaniya kubantu beseke umsebenzi wami ozophuma esihloko sithi ibhodlela ezintsha. Ngiyacela no support endaweni eyifanele. Ngiyanethembisa kuningi ukudla kukhona impela ngizothokoza. ngike ngivuse ngongqoqwane ngikhonjwe emfuleni ngoba ngangenankulumo akukho engangakwenza yazi ngifule uthando naliselusha luyamangalisa uthando naliselusha luyamangalisa luba ufaka abangani ngena abangani lufuthando uthando lwababili abathandanayo luba ufaka abangani ngena abangani lufuthando uthando lwababili abathandanayo bengimthanda ngenhliziyo yami yonke wayeseketha ukungijolela bengimthanda ngenhliziyo yami yonke wayeseketha ukungijolela uthando ufama ngakanye nezinyembezi ngezwana lezo zinto Abadinga ingoma zothando nasebelimele othandweni bazoyithola ingoma ezithaziwe njalo ezomsizwa zikhona impela kulamajongo amancane asakhulayo asazizwa kanjalo nezinsizwa eziseshela zikhona ingoma zothando bazoyithola nezixwayisayo nje ngempilo empeleni nje ngiculelanga mina ngiculela abantu bonke ngezimo ezibhekana nazo sisonke sabantu angeke ke bese ngicoma kakhulu ningakezwa ngithemba ukuthi nizothi mase nilalile yini ngizoba amajaji lapho ngalunganga khona nizogxeka kodwa ngokwakha ngiyabonga kakhulu manje uthandweni lababili wesithathu ungena ngani wesithathu ungena ngani ezimosha into zabantu ungena ngani wesithathu ungena ngani ezimosha into zabantu ungena ngani uthando naliselusha luyamangalisa manje impilo esishayile usufuna ukubuya imali yabangani becela manje impilo esishayile usufuna ukubuya nansi le ntombi engayibona le posi nansi le ntombi engayibona le posi Ngiyolanda 350 kaRamaphosa Ngiyolanda 350 oqhuquzelo mahlala ngathi ngiyayishela yangibuza ukuthi ngizoyondla ngani kusho intombi olu 350 kimi bukisa ngami wawungazofunga ukuthi inane diploma endlela ekhuluma wawungazofunga ukuthi isebenze office wawungazofunga ukuthi inane degree endlela ekhuluma Isho ngewive mashiphi ngathi 12 ikude
mhlazane ngibona yayigqoka i-crop top iveza isisu isho ngesibono ngathi volume amplifier sekambe waze wafika lapho engibona khona ukuthi eMzansi mawungenamali ngeke uyithole intombi mawungenamali intombi ibona ukuthi nawe awulutho mawungenamali ngeke uyithole intombi osabela thina nomathiliso osabela thina labo balisi bathatha imali benza amakhanda sale sidla ngazamba bathatha